Ngolesithathu sasakaza umbiko ngohlu lwengoma ezilishumi encintisana esicocweni sengoma ezohlukanisa unyaka emsakazweni uKhozi. Ngeshwa nangenxa yezingqinamba zobuchwepheshe technology, igama likaNtencane alizange livele kulokhu. Sithanda ukuxolisa kuyena uNtencane siphinde sikucacise futhi ukuthi ke lokho kwakungesiyo inhloso lichoshwa libhekile. Siyaxolisa kuyena ke nabathandi bomculo wesintu. uNtencane ungene kuTop 10 yangempela ngengoma echwaza yonke inkundla yezokuxhumana esihloko sithi Wawuthembeni. Nalu uhlu lwezingoma eziyishumi ezizobe idlana imlalo emsakazweni uKhozi ngomhla zingama-31 kwephezulu. Lapha kube kuncintisana uSithelo ngengoma ethi Forever, uDJ Zinhle ngengoma ethi Umlilo, uDJ Tira ngengoma ethi Thank You Mr DJ, uSemithi ethi labantwana ama-Uber, Something Soweto ethi Akulaleki, uMaster KG hamsana nomcebo ngengoma ethi Jerusalema, uBlack Diamond ethi Ibanoi, TNS ngengoma ethi Umona, uKG ngengoma ethi Kokota kanye noNtencane ngengoma ethi Wawuthembeni. Akuqali-ke ukuthi kube nomculi kaMasikandi oqokelwe kweyokwehlukanisa unyaka, njengoba ngo-2016 uMroza Fakude waqokwa ngengoma ethi Sobulala nokuyingoma eyagcina wehlukanisile unyaka. Sekuqaliwe ukuvota kanti kuyobe kubanje umoya njengoba kungaziwa ukuthi yiphi ngempela ingoma ezonqamula unyaka emsakazweni uKhozi, nokuwumsakazo oyisikhondla esilalelwa abantu abacela igidini ezisishiyagalombili. Ungavotela ingoma oyithandayo ngokuthumela iSMS, uqale ngegama elithi ingoma, ulandelise ngohlamvu lwengoma yakho ku33665. Sibafisela inhlanhla bonke abaqokiwe kanti siphinde sixolise nakuNtencane umculi kaMasikandi. NguCalvin Dludla weindaba zeSABC.